Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Episode yokugcina season 1 le episode iphendula lo mbuzo mhlambe nabanye abebenawo ukuthi njengoba bawu4 ngenzekani ukuthi bahamba isonto elilodwa likaba bomseleko njengoba beshade nobaba bomseleko. No, bahamba amasonto ahlukene. Lana sibona uMayeni nobaba bomseleko baye esontweni bahambisa obanzi eyobusiso. Obanzi besemncane ngithi ngalesi sikhathi beseyingane ephathwayo. So uyasho ubaba bomseleko ukuthi kwenziwa kanjani esontweni le process yokubusisa umntwana. Siyadlula ke esontweni baya all ebeach manje beyifamily khona Makhumalo angazi uma Mangwabe ngimbonile no sisi kababa bomseleko ukhona nomnqobi ukhona. Umnqobi ke ubandla umntwana ophansi ohloniphayo ucishe afane noLwandle ibehavior yakhe mangibuka la kwishow. Umnqobi ubegowa ke wayesevele seshiwo ukuthi igirlfriend unayo isikhathi ubaba bomseleko bembuza wayehleli yedwa emva kwemoto bonke abanye bayajabula bayadla ukudla bayadla kumnandi bambuza uSimnqobi walana uyayicabangela futhi intombi yayisemgabe ngiyadlala. Uma mkhulu akekho ke la ebeach baba bomseleko uyabuza ukuthi hayi uma mkhulu uphi ubuza nakuMayeni uthi uMayeni ihlampe lakhe isonto alakaphumi. Uthi ubaba bomseleko isonto seliphumile manje. Wafika kumamkhulu angithi kuseason 1 besingam-understand umamkhulu benaleyo nto yokuthi uclaima iposition yakhe kwi-episode ne-episode ukuthi umamkhulu ngoba mayefika la bese beach ukhuluma nobaba bomseleko bakhuluma ukuthi bazobonana later uthatha isikhiye akasayingeni indaba yokuthi bakhona Makhumalo mhlawumbe nje ezozobabingelela noma bebesahlala emzumbe konke angazi kodwa akafikanga kubona. Wafika wathatha isikhiye baba bomseleko wajika wathi bayobonana ntambama. Kadlula ke indaba yasolwandle lana uMakhumalo uselanda uMpilo esikoleni. Mayelanda uMpilo uyamchazela ukuthi ukhulumile no mawakhe okuthobile ekhuluma indaba yesibongo kodwa manje ke usefuna ukuthi ke ahambe noMpilo. uMpilo uthi ke akuzukuba kuhle ukuthi ahambe manje eyokhuluma ngoba kuseza amaholide. Mase kufika amaholide kade kusaneyindaba ezikhona kuzoba awkward kuyena. Ngcono le ndaba le ingenwe abantu abadala yena bemshiye ngaphandle ngoba akangeni kuyona. Useyachaza ke uMakhumalo ukuthi uMpilo uyamhlonipha uma wakhe futhi uyasaba nokwenza into mhlambe engase ingamphathi kahle. Yingakho engafuni ukungena kule ndaba yokushintsha kwakhe isibongo ingoba akafuna uma wakhe ephatheke kabi nanokuthi ke futhi vele uyingane into le ephakathi kogogo nomalume nobaba omncane yiba balungisa indaba lezo ukuthi ekhaya kufunakalani kukhokhwani inhlawulo yonke leyo nto. Isiyadlula ke leyo siphinde futhi ke sibone uMayeni noMpumelelo akubanga nje into enkulu ubesendlini nje uMayeni noMpumelelo. Mpumelelo emenzela itiye kwase kuba yilokho ke uMakhumalo kuseyahamba ke manje uyobona uMakaMpilo. Uyafika kuyamthola uMaMpilo ubukeka nje ezipholele ubukeka nje ewusisi ozipholele. Uyasho kuMakhumalo ukuthi akakaze abe rude kuyena akakaze abe kuhlaza uMaMpilo nje baxhumana kahle mabekhuluma. Uyamchazela kuMakhumalo ukuthi ulethe incwadi lephuma esikoleni okunye okubalekile indaba yokuthi uMpilo eshintshe isibongo. Uthi uMakaMpilo ubaba bomseleko uyazi ukuthi akaqedanga ukukhokha kubo okunye akakwazi ukuzikhulumela yena ngoba le ndaba isifaka abantu abadala okusho ukuthi kufanele ukuthi akhulume noma wakhe. Utshela ke uMakhumalo ukuthi akadlulise le message kubaba bomseleko ukuthi uyazi ukuthi akaqedanga kufanele elungise step by step kuze kufike la uMpilo eshintsha khona isibongo. Uyakwamukela ke lokho uMakhumalo ukuthi kufanele abuyele kubaba bomseleko ngoba vele
ubaba uMsele iyamthinta le ndaba usekhona, ozokwazi ukuthi kulo yamndeni bathini, izinto zakhona zihamba kanjani, yini abakucelayo ukuthi akulethe ukuze kulungeke indaba yokushintsha kwesibongo. Uphele kanjalo-ke season 1 uphela sibona uMakhumalo Mpilo ngimbone ephansi, nokubuka-ke futhi ubudlelwane bukaMpilo noMakhumalo angimshiyi ngaphandle Mpilo, ngoba kuba lula ukuthi ingane ikhuliseke kahle ma kungazuba khona amagama amabi aphuma esayidini likama, ngoba ezinye iy'ngane hlampe o-step child boniwa omama ukuthi umama hlampe uzoyifunza ingane uphoyizeni, mayisifika ngapha ekhaya ifike isishintshile. Ezinye izinto abantu abayikhulumayo ukuthi ukukhulisa a-step child kuhamba kanjalo, kodwa lana-ke uMpilo akasona i-step child. Niyabona ukuthi uhleli kahle ekhaya nabazali bakhe. Nakho futhi lokhu kwe-step child okwesingisi nje, ngoba phela isingisi sinamagama akhona, ayikho ingane eyi-step child kubo. Yaphela-ke la episode 8, ngizobe senginenzela amanqampunqampu ukuthi mina ngifundeni ku-season 1 nabanye futhi bafundeni ngo-season 1, yini esiyibonile hlampe manje masesiqhathanisa ngoba sesibukile lamanye ama-seasons. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi. Bye.